Ndlovukazi bekunene tinceku tonke taNkulunkulu bafundisi emabandla onke kaJesu sinivusele egameni likaJesu. Your Majesty, the Ndlovukazi, pastors present here today, and all brethren gathered here, I greet you in the name of Jesus. Kumnandzi kaSomhlolo Stadium ungathi ngase sakha emajokodo singahambi ngoba nasihlangene ngenkosi Jesu kude bunanzi lobengqalobo. It is so great to be here today. I feel like we'll be building more tents for us to stay here for a while, because no greater joy exceeds being in the presence of the Lord. Sijabula kuhlangana nawo onke emakholwa kaNgwane elangeni lelinjena la khona sitogubha kufa nekuvuka kwaJesu Kristu. I'm glad that we could meet as a nation here today in commemoration of the death and resurrection of our Lord Jesus Christ. Sithatha lelitfuba kunemukela nonke bekunene bonke bafundisi onke makholwa ngegama likaJesu. I take this time in welcoming all the pastors and the beloved saints who are here today in the name of the Lord. Sibongile emavi lesesiwatholile abekwa indlovukazi nani nonke bekunene nani bafundisi emavi leniwabekile asibusisile. I'd like to appreciate the word that has been shared here today from Her Majesty, the Queen Mother, and the pastors and all the brethren that have shared to us today. Mabandla akaJesu sibonga nemakhwaya la simikisele ekhaya ezulwini bonke inkosi ibabusise. I also thank all the choirs that have lifted us up to heaven. May the Lord bless you abundantly. Sijabula kubuthana lokunjena la khona namuhla singemaswati sitokhumbula liqhawe lemaqhawe. Today, as the Maswati, we are here to remember our greatest hero amongst heroes whom we are celebrating today. Manyenti emaqhawe lahlale akhunjulwa emhlabeni wonkana kepha naleli liqhawe lemaqhawe lehlukile. Many heroes are celebrated worldwide, but there's no hero like our God. He is a great hero indeed. Leli lihluke ngani lihluke ngekuthi lafa lavuka ngisho noma ungayethuneni ngeke ulikhanze lapha. This hero is different from all else because he died and rose again. If you will go to his tomb, you will find it empty. Noma ungaya uyobuka namuhla ukuthi kukhona notakukhanza kude lotakukhanza lapha. Even if you could travel today to check for yourself, you will find an empty tomb. Ngalesi sigaba ke nakungumuntu lonjalo kuyasho ukuthi ngumuntu lomqoka lo. That is why these signs tell us that he is an important person indeed. Ngoba Jesu unguJesu wetimangaliso. Because our Jesus is a wonder-working Jesus. Sithi kuJesu Kristu sita kuye namuhla. We are coming to our Lord Jesus today. Sinikela imiqondo yethu. We surrender our minds. Sinikela imoya yethu. We surrender our spirits. Sinikela umphefumulo wethu. We surrender our soul today. Siyasho sithi mkhulu yesabeka. We are saying great is our God. Siyasho ke ukuthi siyabopha siyashicilela. We are indeed endorsing and declaring to God Ukuthi angeke, we are not about to give up kuNkulunkulu. Sithi angeke siyekelele kuye. Noma indlela ngayilikhuni noma ngayinjani. Though tough the way could be. Ngifuna ningifakazele estadium. I want you to witness with me in the stadium. Nivakale nikhulume. I want you to respond in the Kuthi stadium. angeke simlahle uNkulunkulu. Say you will not leave our God. Sivakale sithi haleluya. Can we say hallelujah in the stadium? Vakale ukuthi amen. Can we say amen in the stadium? Bonakale ukuthi le message yaNkulunkulu lebekhona namhla ivakele. So that it can be clear that the message has been heard. Sifike la stadium sehlukile. We came to the stadium different, Kecha nalo sesitawuphuma sehlukile. but we also come out more different than we came. Ngoba sesithola umsa waNkulunkulu. Because we have received the grace of God. Bantu labathola umsa waNkulunkulu People who have received grace from God, kuyashintsha etimpilweni tabo. their lives turn around. Tinto tabo tonke tiyaphumelela Whatever they do succeeds. ngoba uNkulunkulu akalahlani. Because God never leaves us. uNkulunkulu lohamba He nathi. is the God who walks with us. Ngiko nje sithi ngesikhathi sonke That is why at every point in time, angeke simlahle. we will never leave him. Sometimes kungafika emathuba Sometimes you might lose opportunities la khona ungakhanza ukuthi tintfo atihambi kahle. where you find that things are not going in the right direction. uNkulunkulu ufuna ukubona ukuthi inhlitiyo yakho imkhonta kangakanani. God wants to test your heart to see how much you trust him. Lokumqoka ke nasibantu What is important as people, ukuthi you should never give up. awumele uyekelele uphele amandla. Nasihamba kuNkulunkulu If you walk with God, asihambe naNkulunkulu. let's go with him. Sibeke lithemba lethu. Let's trust in him. Nangabe senda simkhonta If we trust, we worship him. kungenteka ukuthi siyaqala nokumkhonta emalangeni akusiwo langakanani. Maybe you are new in the faith. Inkinga ke abantu ukuthi babheka babheka timangaliso ngesikhathi lesifishane. People are prone to expect instant miracles in a short time. Kanti lithi live lenkosi kude lokwake kwendeka ngesikhathi lesifishane. Yet the Bible tells us that things do not happen in an instant. Nawulalela ukuthi iRome yakhiwa eminyaka neminyaka. If you read that Rome was built over many years. Uye emaveni wonke emhlaba ukuthi kukhula kwawo kwaba ngeminyaka ngeminyaka. If you see other countries have developed through many other Kusho years. kona ukuthi kude lokwake kwendiwa ngesikhathi esifishane. It shows that nothing happens in an instant. Kanjalo nakwaNkulunkulu. That's the same with our God. Kuthi nasimkhonta uNkulunkulu If we worship our God, ufuna sitinike isikhathi. we must give ourselves time. Sitinike isikhathi lesifanele. We must give ourselves time Atozakwati ukusiphendvula so uNkulunkulu. that God can answer us. Atosiphendvula ngetinto letifanele. So that God can give us what we have asked. Njengoba athumela indvodzana yakhe As he sent his son kusitokufa ivuke. to die and rise again. Ivukile. He is risen. Namhla sengumbuto ngamunye ngamunye lokusila. Today there's a question I ask. Kuthi enhlitiyweni yakho uvukile yini? Has he risen in your heart today? Uyawubatshela yini emuva ukuthi uvukile? Going to tell them back home he has risen. Nasiphuma la stadium kufuna sispread leligama. If you leave the stadium, you must spread the Kuthi message uvukile uNkulunkulu. that he has risen from the dead. Lokho kutawuprova yini na? What shall prove that? Kutawuprova ukuthi itimiso nemilayeto yaNkulunkulu It will go after the message of the Lord, la ibekile ukuthi sifanele sihambe ngayo sibantu. which he has placed for us to follow as people. Ubonakale nembhalo uhamba ngayo You must ungumuntu. be showing witness to that message. Lokho kuyawube yisign ukuthi uvukile It will be enhlitiyweni a yakho. sign that he has risen. Kufa nekuvuka kwaNkulunkulu The death and resurrection of Jesus kwaletha impumelelo emaveni onke emhlaba. brought prosperity in all nations of the earth. Nala eSwatini silethele impumelelo. Even here in Eswatini has brought prosperity. Lithemba lethu lelikhulu likuNkulunkulu. Our greatest trust is in the Lord. Angeke sikhweshe kuye We shall not depart from the Lord. noma ngabe kunjani. No matter what the circumstance, Noma lendlela ngabe likhoni. no matter how difficult the way, Sathane uyawathatha amathuba. the devil takes chances Akukuniketa sifuba lapho khona taka kahle akuhlukubete kalikhuni. to try and test you and put you trials. Kepha namhla sitodeclareisha But today, Sidomemete, ukuthi ude mandla that Sathane. the devil is not powerful. Ukhona lonemandla longetulu One kuSathane. who is mighty and powerful, Lotawehlulekiswa who is Sathane going to defeat the enemy. Ngoba noma ngabe angaba nemaso akhe leta nawo. Even though he might have his own tricks, Kuhlakanipha lokukhulu. the greatest wisdom Kwekuthi ungamvumeli Sathane. is that you should not allow the devil, Kwekuthi Sathane akusebenzise ungumuntu. that the devil may use you as a person. Uyasebenzisana Sathane. The devil may use you in life. Ukuthatha usesontweni He Sathane. takes you out of church. Ukuthatha ungumzalwane He Sathane. takes you as a believer. Ukuthatha ungumfundisi He Sathane. takes even pastors. Namuhla langa lekufaka siqiniseko. But today we were assured Kwekuthi nakafa Jesu wavuka. that when Jesus died, Uvukile enhlitweni he yami. has risen in your heart. And ngeke ngivumele You Sathane will not allow the devil, ukuthi Sathane athathe that lithuba. the devil may take chances. Sithi ke namuhla estadium Today we are saying in the stadium, lo live avukile wafa wavuka if he has risen and again waletha impumelelo emaveni. and brought prosperity to nations, Nalaswatini sinelikholo lelikhulu. we in Eswatini also have a firm belief Kuthi kiwo onke ema plans esinawo laSwatini. that in all the plans we have in the kingdom, Lonyaka simemetele transformation. this year we have declared transformation. Kuthi 2025 is a year of transformation. That umnyaka wa 2025 It's a umnyaka year of reforms. umnyaka wetinguquko La khona kutawushintsha i-social welfare. where the social fiber Ushintshe onke ama landscape elive leSwatini. that the nation of Eswatini Ushintshe yonke impilo eSwatini. and entire social well-being Ibe ngilengcono. it's going for the better, Kepha idzinga abantu labanelikholo. but it needs people with faith. Ngeke yenteke na kude likholo It lakaNkulunkulu. will not happen without the faith of Idzinga God. likholo lethu liqine kakhulu uNkulunkulu. Your faith in God must be great. Singakhweshi kuye. You must not depart from Ngoba God. ngekukhwesha kuye sidabe saticalekisa. If you depart from God, you invite a curse. Lithi live lenkosi The word of God says, wathi bantwana baka-Israyeli nabakhonjwa ukuthi baya eveni lesithembiso. when the children of Israel were taken to the promised land, Bangakafiki le eveni lesithembiso. before they reached the promised land, Bathumela tinhloli they sent the spies kuyawuhlola ukuthi kunjani. to check how was the condition. Ngoba nawenta into ufuna ukuhlole ukuthi konke lo lokwentako ukunjani. Because you must always spy and check out things in life. Lithi live nababuya letinhloli The Bible tells us when the spies returned, tafike tabona lokwa nalokwa nalokwa. they saw various things in the promised Leti land. takwenta ukuthi ke nasubona lokwa nalokwa What causes you when you see bese certain kulahleka lithemba you kuNkulunkulu. then lose your faith in God. Bese uyakhohlwa ukuthi ngibani lo And you ledeclarishile. forget who has declared the Wewe thing ukuthi uya eveni that you lesithembiso. are going to the promised land. Nasiya ku 2025 As transformation. we go into 2025 transformation, Nasawuhamba naNkulunkulu. walking with God, Asibi ne doubt. you should not doubt in your heart. Asingabati noma You must kanjani. not doubt at any moment. Ngoba siyathi ukuthi nasinaye Because we know if we're with God, sitawungena ku we 2025. shall enter 2025. Live lemaswati litawushintsha. The kingdom of Eswatini will be changed. Impilo yemaswati The itawushintsha. life of Maswati will be changed. Labo lebebalahlekelwe lithemba lithemba litawubuya. Those that lost heart will come back. Labo lebebanebuhlungu ubuhlungu babo butawugezeka. Those that have pain, their pain will be cleansed. Labo labahleli nanyalo baticabanga ukuthi impilo seyibadzelile. And those that have lost hope in life, Namhla lilanga lakhona nakufe kwavuka kwaJesu. today on the death and resurrection of Uthi Jesus, lithemba it livukile. is time for your hope to be Lithemba restored. livukile enhlitiyweni yakho yini na? Hope has been restored in your life. Asivakale stadium uthi lithemba livukile. Are you having hope in the stadium? Sisho sithe amen lithemba livukile. You say, Amen, our hope is Eve revived. kakhulu uNkulunkulu. May God hear your voice. Nathi netintsaba titosifakazela. Let the mountains testify. Ngoba nasikhuluma lapha estadium If we speak here in the stadium, letintsaba titawu-echoisha. the mountains will echo. Na echoisha echoishela live lonke leSwatini. If the mountains echo and form Kuthi lithemba lakaJesu livukile. that there is trust in Jesus. Nempela sifanele sihambe naye We uNkulunkulu. must follow God. Singathi singathi kanjani uNkulunkulu? How can we remove ourselves from God? Sifanele ke ukuthi ke sibe bantu labataba nelithemba. We must be people full of hope. Singakhanzi sesifake esigabeni ukuthi kumbe nakambe kukhona lesikubonako It mustn't be that when we see certain things bese sichitha isikhathi sikele kubuka lo le message yaNkulunkulu. and then we divert our attention and focus on the message of Ngiye God. ngithande labanye amaprofeti lesibalalelako eBhayibhelini. Like some prophets we read in the Bible. Nawuva umprofeti labakhuluma ngaye Davide. The prophet that they tell us about, the prophet Samuel. Lithi livi lenkosi ngaDavide. The Bible says about David. Wathi Davide nasekatawubekwa abe inkosi. When David was about to be installed as king, bekanemnakabo. He was with his brother. Umnakabo bekungu-Eliabi. His brother was Eliab. Lo Eliabi bekuthiwa bekuyindvodza indze. It's told that Eliab was a tall man. Bonakala ukuthi isigadla inemandla. He was a tough man, fit for purpose. Ibonakala ukuthi uyabukeka sibili He was leja. also handsome in features. Noma angaqhamuka nje nyalo. If he would come right now, Engceba khona labangathi hawu nangu la fanele abekwe. some would have said this is the one. Kepha lokufanele sikwati. But what we must know, Ukuthi uNkulunkulu akabuki ukuthi ubuke kanjani. God does not look at the outside Akabuki features. ukuthi ugqokeni. He does not see how you are dressed. Akabuki ukuthi sisigcwalisileni stadium. He does not see we filled up the stadium. Akabuki ukuthi sishumayela kangakanani. He does not look at how we preach well. Akabuki ukuthi siworshipha kangakanani. He does not look at our worship as well. Akabuki ukuthi sinikela kangakanani. He does not even consider our offering. Ubuka lenhlitiyo yakho. But such searches the heart. Uthi inhlitiyo yakho ikahle yini? How is your heart? Liyasho livi lenkosi. The word of God says. Ukuthi bo Eliab. Eliab. Bese katibona naye ukuthi kungifanele. He was seeing himself fit for purpose. Lokuhle ngaDavide. What I like about David. Ngoba na uhamba naNkulunkulu. If you walk with God, uyatehlisa. You humble yourself. Uyatithoba. You humble yourself. Uyotimangala ukuthi kungifanele yini mina lokho na. You always wonder, is this befitting Kepha me? uNkulunkulu nakabona lenhlitiyo yakho. But when God sees your heart, uyawukuthatha lapho khona khona. He takes you from where you are. Akunikete iposition lemadini. And gives you a high position. Ngoba utithoba. If you humble yourself, Bonke abantu abatithobako all those that humble themselves, uyabaphakamisa uNkulunkulu. God lifts them up. Uyabenta futhi abapreparishe. He also prepares them. Wewe kuthi noma ngase bahlangana nesimo lesesinjani. For every other challenge that they may Ngoba meet. uhamba nawe uNkulunkulu. Because God is with you. Ngeke kwehluleke. You will not fail. Siyathi nasihamba naNkulunkulu. We know if you go with God, Ngeke sehluleke. we will not fail. Noma ngabe kulukhuni. No matter the difficulties, Ngeke sehluleke. we will not fail. Kwaba khona isikhathi. There was a time La khona kuyakwenteka ukuthi tintfo tingahambi kahle. where things maybe do not go in your own Lithi livi way. lenkosi kukhona lapho Jesu khona beka lapha emhlabeni. Bible tells us when Jesus on the earth, Kwakunemphathi kwentiwa konke lokhu kumnandzi. it was a party, all things were well. Kuthiwa kwanathwa ilwayini laphela ilwayini. And the wine finished at the Ngoba wedding. kutawuba khona lokutakwenta uthi bese uthi awu uyathi sekuphelile ke lokhu. You might meet a situation Ingabe where there is need in your life. sengendani ke nyalo. What do you do then at that moment? Liyasho iBhayibheli ukuthi Bible says, ngemandla kaNkulunkulu, by God's power, ngemandla kaJesu, the power of Jesus, wabajela wathi abahambe bayokukha emanti. He said, let them collect water. Ngoba emandla akhe makhulu. Because his power is great. Umfundisi ushilo ukuthi ingadi yakhe The pastor said his blood, la itsinze khona when it is touched, kuba nemehluko. there is a difference. Kuthi kwenteka tintfo letitsite. And things happen. Umlomo wakhe lakawushoko, The word that he speaks, emavi lakawakhulumako the word that he speaks, kuba nemehluko. they bring a difference. Ngubani beka inga imagine Who could imagine ukuthi bongathatha emanti that he would take water uwaguqule abe wine? and turn it to wine? Lisi livi lenkosi nalisho The word of God says le wine leyanwathwa ngaleso sikhathi that wine that was drunk, le yaseyibusiswe the nguNkulunkulu, wine that was blessed by God, lena seyibusiswe the emazulwini wine that was blessed from heaven, yaba mnandzi it kakhulu. was more nicer. Kusho ukuthi lokubuya ezulwini That means what comes from kuba God, mnandzi kakhulu. much better. Labahamba nelizulu Those that walk with heaven bawuhlale bamnandzi kakhulu. always be better. Kepha wahlala naSathane, Stay with the devil. wahlala ubambelele etintfweni taSathane, If you hook on the habits of the uyawuhlala netigigaba, you will meet difficulties. uyawuhlala ulila ngesikhathi You will sonke. be mourning at all times. Bantu labahlala naSathane People who stay with the devil, abakhululeke emoyeni. they are never free in their Noma spirit. ungamentelani, Whatever you could do, ngoba lo muntu ubuswa nguSathane, because the person is ruled by the angeke devil, akhululeke lamoyeni. he will never be free in his spirit. Nangumntwana kaNkulunkulu If you are a child of God, ufuna ukhululeke you emoyeni, must be free in your spirit. ubonakala You uhamba must be seen uthi walking. umntwana kaNkulunkulu, You are a child of God. ukhululekile You emoyeni. are free in your spirit. Noma timo ngatinjani, Whatever the challenges, wena lithemba lakho your faith and trust, uyalathi ukuthi likuphi. you know where it is. Uyati umvikeli wakho. You know your protector. Uyati lapho utawubhaca You khona. know where you'll hide. Uthi na uya kuNkulunkulu If you go to God, kunelithemba. there is faith. KuNkulunkulu God, live leSwatini. in the country, 2025 reforms, 2025 reform, 2025 transformation. 2025 transformation. Kunelithemba, There is hope and kunenjabulo. there is joy. Siyathi tawuba khona We injabulo. know that joy is coming. Siyathandaza ke namuhla. We pray today. Sithandazela live We leMaswati. pray for the kingdom of Eswatini. Sithandazela eMaswati We onke. pray for all the Maswati. Sithandazela sibusise We uNkulunkulu. pray that God may bless us. Sithandazela tonke We tindzawo. pray for all places. Sithandazela bonke We labagulako. pray for all those that are sick. Sithandazela bonke labasebuhlungweni. Pray for those that are in pain. Sithi uNkulunkulu akababusise May ngamunye ngamunye. God bless each and every one of them. Akabusise live lonke May leMaswati. God bless our entire nation. Akatsinze nalabangakalitfoli live lenkosi. May He touch those that have not heard the Uthi word. live lelitawuphuma la stadium. That the word that will leave the stadium Lawutsinza onke eMaswati. may touch all the Maswati. Ngamunye ngamunye ngamunye. One by one. Amunye atsinzeke. May be touched by God. Liphume live May lenkosi. the word of God proceed. Ngoba live lenkosi akufanele sibe jealous ngalo. Asimele sibe nemona live laNkulunkulu. Sifuna siphume silikhokhele nangaphandle. We must preach the word of God. Phumele ngaphandle eAfrika. We must tell them in Africa, Phumele ngaphandle emhlabeni wonkana. the entire globe, La khona kudzingeka uNkulunkulu where kakhulu. God is needed in desperate. Nawubukwa umhlaba ukuthi udvungene kwani. If you look at the confusion in the world, Lapho kubulawana khona. people are killing each other. Lapho kungakuvana kuphelile. Where fellowship and living Kulahleke harmony, lithemba. there's no hope. Singemaswati siyathandazana. As a Maswati, we are praying. Kuthi uNkulunkulu akarestorishe We lithemba. are saying, may God restore. Not only faith, eSwatini kuphela, not only Eswatini, kepha eAfrika but in Africa, nemhlabeni the wonkana entire globe, nesiveni sonke semaswati entire Eswatini nation, nemakhayeni onke. in all homes. Siyabonga uNkulunkulu uyawusibusisa. We thank you. May God bless us. Namuhla abafundisi bangicelile Today, pastors have asked me, wewe ukuthi njengoba emahhovisi lebekasolo akhiwa they've told me that the offices that were under construction, emahhovisi akaNkulunkulu the offices that ngoba were house, nasikhonta uNkulunkulu kufuna simkhombise because when we worship God, we must show Him. Nendzawo la akhona khona sifuna sibonakale ukuthi kukaNkulunkulu la. And the place where we meet must show that this is God's place. Kungathi nakuyiwa uNkulunkulu kukhonjwa phansi kwetihlahla. Well, it mustn't be that when we go to Ufuna fellowship, nakungenwa lapho kubonakale ukuthi kukaNkulunkulu. it must be seen that this is God's house. Lamahhovisi ke lasaphelile lamahle namuhla The wonderful offices that are there, ngithi nawo today, asabusisekile we namuhla. declare blessing over those offices. Wena phakathi. Sibongela kakhulu umthandazo wonke eMaswatini. We thank you for the prayers that we have Sibonga made. sive sonke seMaswati kunaka uNkulunkulu. We thank Maswati for concerning themselves with God. Nakufika lelitfuba lema Easters When the Easter time comes, onke makhona kulelive all believers in this kingdom, uyayiva imessage yaNkulunkulu. you hear the word of God. Kude la ungeva khona kungamenyetwa uNkulunkulu. There is no way you do not hear them cry out to God. Sesiyatibuta ukuthi ke kulokumenyetwa kangaka ngahlala kanjani angasiva. We then wonder how could God not hear us when we pray to Him this much? Utasiva uNkulunkulu. God will hear us. Lithemba lethu aliphakame kakhulu. Our faith must increase. Siyabonga. Thank you. Inkosi sibusise. May God bless us all. Bayethe. Bayethe. Wena phakathi. Wena phakathi. Wena ungathi.